Kwitsho mbukeli masibulise namhlanje umhla wama-20 kweyenkanga siza kuwe ke emva kokuba besikhe sathi nqumama sikwimpela veki kwaye ke asikhali ngoba siye saphumla safumana nela xesha mani lokube siyodlala nabanye abantwana nendaba ke besingamanga mbukeli qhubeka izinto ngezinto ngoku ke siza kuwe sizokuqhokozela okanye siza kuphokozela kuvimba wethu ophuphumayo hlala nathi sihlale nawe apho ku-SABC lihaye naku-SABC Plus. Dimlo ke ukhalosa kalubisi unonkanyezi inkanyezi enomsantsa phakathi kwezinye ye imbukela ndifuna uyibalisa icaceca kuthe nje ba kuyaqhakaza. Welcome back. Thank you so much Khalosa. Kunini sikhumbula. So good to be back. Kunini sokubhuqa nami benginikhumbule wabuya no sowuqhavuqhavu hayi ndi-energized into ebengiyihambele ngiyitholile awu tamakho masibulele uqamatha nezifwe sibonge kakhulu lashala somluka ke umbukeli isonto kanti musa ukuxixa amehlo ngiyakubona usilokhu uthi akuwona umlingo lo ubona kumabona kude wakho yimi la unoxolo wakwamwala intokazi yale olundi bengisathe nje ke hulu kuqu ngiyohlaba ikhefu ngiyothatha amandla kodwa uyabona manje hayi ngibuyile ke sengizokwethulela uhlelo lwakho Ekhaya Jikelele kade nginikhumbule kakhulu ke babukeli ngiyazi ukuthi dani beniyibuza phela kakhulukazi amajita ukuthi hey uphi lo mntwana uphi lo girl hayi ke ugirl ubuyile kanti ke njengamanje njengoba siqala ihora lethu lokuqala mbukeli ake sibheke indaba ehamba phambili. Ikomishana eyengamele ukhetho eyimele iIEC ithi bangaphezulu kwesigidi abantu abebeyobhalisela ukuvota ngempela sonto. Inkundla yolwaphulo-mthetho yamazwe ngamazwe iICC iqinisekisile ukuba urhulumente waseMzantsi Afrika uthumele amaxwebhu ecela uphando malunga nezenzo zikaSirayeli ngobundlobongelo obuqhubekayo eGaza. Lutshani nginguleno sigusheshe lomrhatsho ikwekwezi FM emthonjeni 9 to 12 siyakwamukela ehleleni elitsha likamabonakude lendaba ezinabileko Ekhaya Jikelele sikhamba nawe noyomsebenzini uthinge esikolweni konke okuhloka kuyokuthola zamba nje siphuma phambili indaba siqahe ngezemidlalo ubujamo bezulu ukuthi nawuphuma ekhaya wazi ukuthi umbathe njani konke okuhloka ngelimi oluzwisisako la ku-SABC News. Ikomishoni yonyulo idize ukuba bangaphaya kwesigidi abantu ababhalisele ukuvota kule mpela veki isuka kuyo nanjengoko bevule amaziko abo ngelivumela abavoti ukuba babhalisele unyulo lonyaka ozayo. Iziko iIEC ithi kusuku lwesibini ukubhalisela ukuvota kuqale ngentsimbi yesibhozo kusasa. Ikomishana yezokhetho iIEC ibivule izikhungo ezingu-23,296 kuzwelonke. Esifundazweni iFree State uhlelo lokubhalisela ukuvota luqhubeka ngaphandle kweyihibe nakuba bekunembhikisho eBuchabelo nasePhuthaditshaba. Amalungu omphakathi esifundazweni anembono engefani ngokubhalisela ukuvota. I've registered to vote today earlier on, and I did that because I want to see changes in my community. I never registered to vote yet. The reason why I don't go to register or vote because it's not important for me and I don't benefit anything from that. Esifundazweni iWestern Cape izikhungo ze-IEC bezingenabo abantu abaningi ababezobhalisela ukuvota kodwa labo abayingcosana abafikile bathi bafuna ukwenza umehluko ngevoti labo ngonyaka ozayo. Uvoto ndicinga lubalulekile ngakumbi ukuthi thina ulutsha kuba lokhu sizinkokheli zangomso. Ndicinga into yoba ngaba ingxaki esijongene nazo siyinxalenye yazo ngoko ke kubalulekile uba sisebenzise i-votes as part of i-solution. Eastern Cape kunezikhungo ze-IEC ezingazange zivulwe ngenxa yembhikisho yamalungu omphakathi. We have 4 voting stations that are still not operational in the province. You'll remember yesterday there are 9 voting stations that are not open the whole day. But today there's 4. What is happening in those communities, it is community protests and the community members are just not allowing our our registration staff to operate. Labo abangakwazanga ukuya ezigungeni ukuyobhalisela ukuvota basengakwazi ukubhalisa ngohlelo lwe-online kuwebsite ye-IEC.
Ukubhalisela ukuvota kuzovala uma umengameli wezwe esememezele ngokusemthethweni usuku lokhetho. Umengameli we-ANC uCyril Ramaphosa uthi uhulumeni uzohlinzeka izakhamuzi zaseHammanskraal eTshwane ngamanzi ahlanzekile kungekudala. Ekuqaleni kwalonyaka ke kwashona abantu abangama-29 kule ndawo ngesikhathi kubheduka igciwane lesifo sohudo. Abavoti kule ndawo sebekhwele bazehlela kubaholi bezombusazwe ngelithi babashaya indiva ngaleso sikhathi futhi njeke nokhanjiswa kwedinga emphakathini wabo kuhamba ngonyawo lonwabo. uRamaphosa ubehola umkhankaso we-ANC wokubhalisela ukuvota eHammanskraal njengoba phela izolo bekungusuku lokugcina lokubhalisela ukuvota okhethweni lwangonyaka ozayo. uRamaphosa ke uthi uhulumeni wabonile amaphutha nawo futhi ke uyimisela ukwalungisa. There have been weaknesses which we have all admitted, weaknesses in service delivery, but those weaknesses have been identified where they originate from and what causes them. And we are now correcting those weaknesses. For instance, water is a big issue here. And when I came a few weeks ago, we had identified what the problem was and we immediately went to the root cause, and National has now intervened because it was the task of the local government. We've intervened and we are now going to deliver clean water to our people in this area. And when I explained to them, they understood. And soon we will be having cleaner water. Umkomishanala we-IEC uJudge Daya Pillay uthi liyonelisa inani labantu abaye kumaziko ukubhalisela unyulo. Bangaphaya kwama300 amawaka abantu abaye kwizikhululo zokubhalisela unyulo kwiphondo laKwaZulu-Natal kwaye abanye bebeyojonga ukuba iinkcukacha zabo zisekhona kwaye zisafana na. I-IEC ithi sinyukile isibalo sabantu abasha ababhalisela ukuvota uma kuqhathaniswa neminyaka edlule. Imbiko yamanje ithi bangaphezulu kwezinkulungwane ezingama50 ababhalisa kokuqala esifundazweni, iningi labo kuyintsha. Ikhomishana ithi sebedlule isikalo akade bezibekele sona kazwelonke. The participation has exceeded our expectations even on the first day. We set a target of 1 million for the weekend, but we hit that target last night. So I think people are taking the theme of this election that we must all own our democracy quite seriously and responding to that campaign message. Ekhuluma nabafundi base-Durban University of Technology, iphini likamengameli we-EFF uFloyd Shivambu ukhumbuze intsha ngokubaluleka kokusebenzisa ilungelo layo elikumthethosisekelo. So young people must take this opportunity to make 2024 to be their own 1994 because it is a turning point in the political life of South Africa. So young people must take up upon themselves to determine and then be able to then give direction as to what we do moving forward. There is high levels of unemployment, of joblessness, of no access to education in South Africa, and the only way to change that is by registering to vote and ultimately voting. Khona manjalo kwaNongoma enyakatho neKwaZulu-Natal ukwehla kwezinga lokulethwa kwezidingo kanye nezinga eliphezulu labantu abangasebenzi kungezinye zezizathu ezenza intsha ibe manqika ukubhalisela ukuvota, yize kube nomkhankaso omkhulu ukubhalisela ukuvota owenziwe amaqembu ezepolitiki kanye ne-IEC. Iziteshi zokuvota endaweni zibike izinombolo eziphansi zababhalisela ukuvota okokuqala. Esinye seziteshi ezinkulu zokuvota endaweni sibhalise abantu abasha abangama26 kuphela. Nayo le ndawo ike yahlonzwa njengendawo engenalo uzinzo kwezepolitiki. Kunyuswe isibalo samaphoyisa kodwa nokho azikho izigameko ezibikiwe. Ngingononhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC. Izakhamuzi zase-Diepsloot eSoweto zithi nakuba kuneyingqinamba ezikhungethe umphakathi zinethemba lokuthi ukhetho lwangonyaka ozayo luzoza nenguquko. Izakhamuzi eziningi ezihlalele ovalweni ngenxa yobugebengu obudlangile kuleya ndawo. iDiepsloot indawo egcwele abantu kakhulu futhi enemjondolo eminingi. Nabantu abahlala kuleli ngokungekho emthethweni kuyinkinga enkulu. Ubugebengu nabo budlangile. Izibalo zakamuva zikhombisa ukuthi iDiepsloot ingenye yezindawo eziyingozi kakhulu kuleli. I hope changes will be here, will be there for everyone, especially in crimes, in jobs, and ama facilities wabantwana besikolo.
Abaholi bomphakathi bathi banethemba lokuthi ukhetho luzokwenza abantu kule ndawo babumbane. Too much crime. Still we are going to patrol. Too much crime still now. So now I don't know where we are going to get a solution to stop crime. Usuku lokugcina lokubhalisela ukuvota alibanga nasigameko futhi nezikhungo zokuvota zivulwe ngesikhathi. They need to exercise this opportunity because the future of this country belongs to them. They must know that if they don't, it means they cannot change the current situation. Ngisho noma iningi lingesanalo ithemba kodwa abanye abantu banethemba lokuthi zizoba khona izinguquko. Inkundla yolwaphulomthetho yamazwe ngamazwe i-ICC iqinisekisile ukuba urhulumente waseMzantsi Afrika uthumela amaxwebhu ecela uphando malunga nezenzo zikaSirayeli ngobundlobongela obuqubayo eGaza. Umphathisi wezobudlelwane bamazwe ngamazwe unethemba lokuba namanye amazwe azakwenza okufanayo ngesindululo sokuba kuthatyathwa amanyathelo ngakuSirayeli. Uhulumeni waseNingizimu Afrika uzibophezele ngelokuthi elakwa-Israyeli kuzofanele lethweswe icala ngodlambedlu oluqhubeka eGaza. We've submitted a letter indicating that this is a referral from a state party, South Africa, and we also provided an annexure which indicates the areas in which we believe that crimes against humanity have been committed. Umengameli uCyril Ramaphosa umemezele ngestatimende sohlangothi likahulumeni welakuleli ngesikhathi esohambweni lwakhe lwaseQatar. We also are joined by a number of other countries that have done a similar type of action, and others are doing their own referral, and many people around the world and many countries and peace-loving people are appalled at the situation that's unfolding there, and we do it out of love for justice, out of love for fairness, and we want justice to be done to the people of Palestine. Eparlamente iqembi Economic Freedom Fighters liphakamise ukuthi makuvalwe ihhovisi lenxusa lakwa-Israel elizinze ePitoli. We've always called that Netanyahu must be charged by an international criminals court for the atrocities and genocide that is being committed in Palestine. We make no apology about that. Ngolwesibili amalungu esishayamthetho azovotela isiphakamiso esenziwe i-EFF maqondana nekusasa lehhovisi lenxusa lezwe lakwa-Israyeli. Umholi we-EFF uJulius Malema ugculisekile ngendlela izinto ezihambe ngayo ezikhungweni zokuvota ayihambele. Kule mpelasonto ke mbukela uMalema phela uhambele izikhungo ezahlukahlukene ekhuluma namanxusa eqembu lakhe abagqugquzela nje ukuthi ke babhalisele ukhetho ekhuluma futhi nabo ebanxenxa ukuthi phela basebenze ngokuyimisela futhi bakwazi ukuthi babekezelelane namanye amaqembu. Usuku lwesibili lokubhalisela ukuvota kanti umholi we-EFF uJulius Malema akazange akhathale ukuhambela izikhungo ezahlukene zokubhalisela ukuvota eGauteng. We want to appreciate all of you who took time to volunteer for the EFF. It's not an easy job. It's a difficult job, and you are in a suburb where there will be some hostilities. Some people may not like the EFF. But all we need to do is to be disciplined and be patient. uMalema uthi ujabulile ngezinombolo zabantu ababhalisile kule mpelasonto. When the station got to be opened, everything went smooth, and they were satisfied with how our people are coming out. Uthi ayikho nje lento yokuthi intsha yakuleli ayinayo intshisekelo yokuvota. The youth are registering, and we know that the youth are using also the online registration. So the EFF is satisfied with the work this far. Uphinde waxoxisana nabanye abagqugquzela ukubhalisela ukuvota bamanye amaqembu. Utshela amalungu eqembu lakhe ngokubaluleka kokuvota nokubekezelelana. I will not expect the EFF members and volunteers to do what is happening next door. They have to be as disciplined as possible. Uphinde wadlulisa umyalezo wokugqugquzela ukuthula. The elections have got a potential to spark a civil war. If not properly handled, that could be a turning point of a civil war for the country. Izolo uMalema uqale uhambo lwakhe eShawela
Siphinde sikwamukele mbukeli wekhaya Jikelele. Sibonga kakhulu ngokuthi uhlanganyele kanye nathi namhlanje ekseni kumsomluko. Siyethembisa ukuthi sokulethela nje izindaba odinga ukuzazi kanye nokunye okuningi. Njengamanje ngabe siqhubekela phambili mbukeli nje sixoxa ngodaba lokuthi bekade kuvotwa noma ke bekade kubhalisela ukuvotwa ngempela sonto. Ibimatasa impela ke kulempela sonto iCommission engamele ukhetho eyimele iIEC njengoba phela bekubhaliselwa ke ukuvota. Ingabe kuhambe kanjani ekhongweni zokuvota kanti khona yini ingqinamba ezibe khona beyithechisisa ke intathelize SABC zijutshwe ezikhungweni ezahlukene lapha abantu bebebhalisela khona ukuvota. Njengamanje ngohlelo lweZoom sixhumana nentatheli yeSABC ezinze eThekwini KwaZulu-Natal uNonhlakanipho Magwaza unipho kanye nentatheli yezokubuswa kwezwe uSamkele Maseko yena ke osocingweni. Asinibingelele sinamukele ohlelweni ekhaya Jikelele. Sibonga kakhulu ngesikhathi senu namhlanje ekseni. Sibingelele noxolo siphinde sibingelele nabalaleli. Sibonge kakhulu ngesikhathi senu. Ingabe kuhambe kanjani mhlawumbe siqale ngawe Samkele ukusitshela ukuthi kuhambe kanjani ezikhungweni zokuvota ngempela sonto bese njani ke isimo lapha eGauteng? Kuhambe kahle ngalempela sonto lana esifundazweni saseGauteng ukubhalisela ukuvota ngonyaka ozayo. Sibonile umongameli wezwe Cyril Ramaphosa kanye nomongameli wayo iEFF uJulius Malema baphuma inkalo zalana eGoli bahambile baye endaweni yaseSoweto uMalema bese shawelo lapho uRamaphosa umongameli wezwe nomongameli weANC akhulela khona. Sibonile abantu bebhalisela ukuvota, sibonile abantu bebajabulela abaholi bezwe yena uRamaphosa naye uMalema. Futhi sibonile ke namanye amaqembu osolimsimanga wayo iDA ufuna ukuba undonankulu lesifundazwe naye bephumile unxusa abantu balana kulesi sifundazwe bahambe beyobhalisela ukuvota ukuze bezokwazi ngezimfiso zabo ukuthi bakhiphe inhlangano ebusa iANC bevimbe futhi nokusebenzisana kweANC neEFF ukuze bezobusa lesi sifundazwe. Sibonile umongameli waphinde wahamba ke futhi waya naseTshwane lapha yana enkabeni yasePitoli eHammanskraal lapho nakhona izolo beyonxusa khona abantu ugcine edlala amadayisi ke erenki. Nonhlakanipho kuhambe kanjani ngabe sibesenjani ke isimo lapho KwaZulu-Natal? Noxolo ngingasho ukuthi nangapha kuhambe kahle yize kukhona ezinye iziteshi ezike zavulwa late ngenxa yezinkingana ezincane kwesinye isiteshi esilapha nje eMbilo ngaseDalton khona ke bathe bayafika ke laba kaIEC iThekwini College yasiyanqaba ukuthi ibavumele ukuthi bangene ngaphakathi ngoba kulokugcina kuvotwa abantu ngenkathi bebhekisha balimaza ingqalasizinda yaso lesasikole kwakuphoqelekayo manje ukuthi iIEC igxumeka amatende ngaphandle kwaso leso sikhungo leso kwasukuthi ejozini bekukhona inkinga yomgwaqo bengakwazi ukuthi bayofinyelela kahle khona lapha yana estation esikhungwini lesokuvota sokubhalisela ukuvota. Kodwa ke bagcine bekwazile ke ziningi ke nezinye indawo kodwa zingaphansanyana nje kwe12 iteshi ke evulwe sethe ukuthi isikhathi seseqe kancane. Kodwa ke sikhulumile ke nabe IEC bayasho ke bona ukuthi hayi impela kuhambe kahle ngoba nezibalo ikhombisa ukuthi bangaphezulu kwabantu abakwa 300,000 abantu abahambile bayobhalisela ukuvota. Bahambile bayo-check ukuthi babhalisile nanokuthi ba-check-ke amakheli abo ukuthi kusayiwona yini lawo abazovota isiteshi lesi amakheli abo ila bazovotela khona noma ila bazonontujela khona ababhaliselwe khona ngoba uzokhumbula ukuthi kuye kwashintshwa imngcele la khona la eThekwini kwasuthi ezinye izindawo uma ukuthi bujwayele ukuvotela kwesinye isiteshi awusakwazi ukuvotela kuleso siteshi uvotela kwesinye isiteshi. So abantu ke bebegqugquzela ukuthi bahambe bayobheka babhekisise kahle ukuthi kahle basabhaliswe khona yini kuleso siteshi noma sebewela kwesinye isiteshi esiyomakhelwane. IEC futhi ushilo ukuthi intsha nokho ibiphume ngobuningi ngoba izibalo zikhomba ukuthi mhlambe zibala ngaphezudlwana nje kwa 50,000 ababhalisa ukuqala khona la esifundazweni. Hayi Nonhlakanipho kuyajabulisa ke ukuze ukuthi abantu bebephume ngobuningi nalapho KwaZulu-Natal. Samkelo ingabe naseGoli noma ke eGauteng nakhona udaba olufanayo abantu bebephume ngobuningi noma mhlawumbe sibone ukuthi hayi mhlawumbe abekho baningi mangabe mhlawumbe eqhathaniswa nangonyaka odlule noma baningi sibabona ukuthi baphumile impela bathi nabo bafuna ukuthi bayofaka ukuze bakwazi ukuthi bazwakalise izifiso zabo. Kuphumile abantu ngobuningi babo ukuthi beyobhalisela ukuvota. Siyazi ke ukuthi
sekunento entsha eNingizimu Afrika uthi ilukuluku lokuphuma ukuyovota kwabantu baseNingizimu Afrika intshisekelo ayisekho kangako ngoba babhekene nezingqinamba ezifana nokuntula amathuba omsebenzi angekho babhekene nenhlupheko bahleli emalokishini bahleli dengwane ayikho into abayenzayo lolo lukuluku lokuphuma ke bayovota hayi cha bandla hayi alisekho uzobona nje ukuthi lonyaka ka2021 kathi sivotela uhulumeni basekhaya abantu baseSoweto babeyidlalela ibhola uye kuMbande eMaritzburg abantu babeyidlalela ibhola abanye beyidlalela ipotini beyiphuzela amanzi athi amponjwana ubone nje ukuthi hayi intshisekelo kwabantu baseNingizimu Afrika ayisekho kangako kwezembusazwe ngoba babona osopolitiki behamba ngeemoto ezibizayo bengabanaki babona osopolitiki behlala endaweni ezibizayo bedlukudla kanokusho mase bona bezibona ngazi ukuthi bayasetshenziswa nje ukuthi labantu kube yibona abaphumelelayo besebenzisa amavoti abo yiloko ke ekudale ukuthi ayisiphume umkhankaso ukuthi inxuse abantu ukuthi bephume beyovota baphumileke bona kodwa angeke ngisho ukuthi baphume ngobuningi babo kangako amamiliyoni ngoba siyazi ukuthi ngonyaka ka2021 kwavota abantu abangango 27 million eSouth Africa siyazi ukuthi ipopulation yethu ubuningi bethu njengabantu baseNingizimu Afrika sifikela ku56 million lokho kuchaza ukuthi ke abantu abavotayo bancane kakhulu noma bebancane kodwa yena uhulumeni uyogcina ukhethiwe siyazi ke ukuthi njengoba kulethwa nenqalazinda endaweni efana namalokishi amakhulu wonke la eNingizimu Afrika eSoweto lapho abantu abanye sebehlale ngisho iminyaka emibili noma emithathu ugesi ungekho uye kuKagiso uye kuKahleho uye koThokoza nawo babenalezo inkinga lezo lokho sekuyaxazululeka abanye sebenza ukuthi hayi manje sesingaphuma ke sabe siyovota ngoba siyambona undunankulu wesifundazwe hayi uyasukumile bandla yena uyasebenza naku nogesi sesinawo abanye bathi nazi ingane zethu amathuba omsebenzi asekhona ngayo lolu hlelo lakhe undunankulu uPanyaza loSufi walo nasi sibhana moya kwezinye indawo ke zasithe ukuthi uba kahle ema-suburbs siyabona ukuthi nabo iODA no Freedom Front Plus no Action SA no Rise Mzansi bebephumile benxusa abantu ukuthi bephumele beyobhalisela ukuvota kodwa ke esiyobona kahle ukuthi mase kusovotwa ngalolu suku kuyovotwa ngalo ngonyaka ozayo abantu bayophuma yini kubalekile ubanxusa ukuthi babheke ukuthi babhalisiwe yini manje abanye babhalise kodwa ke siyobonakala kahle ngonyaka ozayo mase kuvotwa kodwa ke uza kwethu eThekwini uke washo ukuthi kuphuma into nga50,000 mayihlambiselana lapho esifundazweni saKwaZulu-Natal abazobhalisela ukuqala abayintsha leso sibalo sincane kakhulu mawubheka ukuthi la izingane mayingena ka grade 1 ziyophuma seyiphumela kamatikiletsheni noma sezino 18 mawukuthi kubhalise 50,000 kuphela bangaki abantu abasha eNingizimu Afrika abana 18 abangabhalisela ukuvota baphinde bekwazi ukuvota ngonyaka ozayo bahlaleleni indaba bengayanga ngoba lokho kutshengisa ukuthi intsha ayisayithathi kahle ipolitiki eseNingizimu Afrika ngalezi izathu engizibalile ukuthi awosopolitiki bahambela kude kwintsha yaseNingizimu Afrika abayikhulumi izinto ezithinta intsha futhi ngeke uhehe intsha ukuthi ihambele uyovota ubalethele uDJ lokho sekukhomisile ukuthi akusebenzi into edingakalayo ukuthi ubafundise ngezepolitiki ngezombusazwe ukuze bazoba nalolo gqozi ukuthi kusasa befune ukuthi nabo babe nendima abayidlalayo kwezombusazwe eNingizimu Afrika ize ukuvota noma ungenela yona upolitiki iqobulwano. Samkele ngaphambi kokuthi nje sibuyele kuNonhlakanipho bengifuna nje ukuthi singaqale sikudedele ngakalithinta udaba lokuthi sizwile ukuthi eHammanskraal njengoba bekhona umengameli siyazi udaba laseHammanskraal lokuthi abantu beke bahlaselwa isifo sohudo ngenxa yezinga lamanzi angekho esimweni abekhona kule ndawo ingabe umengameli bamemukele kanjani siyazi ukuthi bayasho ukuthi hawu ngalesi sikhathi sadinga usizo akekho ayivele sisiza senivela manje ngoba sekufanele siyobhalisela ukuvota abamukele kahle abantu baseHammanskraal umongameli wayenhlangano ebusayo umongameli wesizwe kaMaphosa uke wabona ngibone nje ezinye izithombe bemthebula lapha yana edlala amadayisi erenki
ehleka kujatshula kuze kwafika abantu abaningi baze babiza leli event le-ANC ukuthi ame kulona akhulume nabantu ngoba ubese ngasakwazi ukwenza udodo ngendlela abantu bebaningi ngakhona la kade ekhona eHammanskraal yazi-ke ukuthi amalokisha aseTshwane amalokisha aseGoli kuyizinda esinkulu esisekela yona inhlangano ebusayo nenhlangano yakhe uRamaphosa umbonile-ke naye ekhuluma ngodaba lamanzi eHammanskraal ukuthi ungqongqoshe wamanzi nendle usenzo mchunu uyena-ke obhekele kakhulu ukuthi acekelele ukuthi abantu baseHammanskraal bayawathola amanzi akahle kuze kwakhuluma ngayo-ke yona i-Rooival sanitation plant ukuthi uzoyilungisa yena ungqongqoshe wezamanzi usenzo mchunu umongameli uzowasho ukuthi amanzi a-clean akahle aphuzekayo angeke abanike inkinga abantu baseHammanskraal asendleleni uzowakhuluma futhi nangeGiyani water project lapho kuzama khona ukuthi kwenziwe uhlelo lamanzi lokunika abantu amanzi eGiyani ukukhulumile nangaloko kodwa kubaleke kakhulu ukuthi uthe lokho kwenzeke eHammanskraal angaphinde kwenzeke ngoba lokho kuthunaza isithunzi sabantu futhi awukwazi ukuphila amanzi engekho endaweni ungaphila ugesi ungekho kodwa amanzi ayimpilo. Hayi ngempela Samkelo cha uqinisile impela ugesi singaphila ungekho kodwa amanzi ayimpilo. Nonhlakanipho ke sibile kuwe lapho kwaZulu Natal mhlawumbe nina ngokubona kwenu lapho njengoba nje beniseyikhungweni ingabe iIEC kulungele yini ukusingatha ukhetho ngonyaka ozayo? Ngokusho kwabo basho njalo basise bekulungela ukuthi balisingathe ukhetho ngoba khona lo mshini omusha abawusebenzisayo ke manje okwazi ukubheka ukuthi kahle kahle wena njoba ubhalisele ukuthi uzovotela kweyiphi indawo nokho bayasho ukuthi njoba kwakuneyikhukhula la kwaZulu Natal kunezinye indawo ezalimala kunemigwaqo engakwazi ukungeneka kufinyeleleke khona kuyingqalasizinda noma kuyisikhungo lesokuvota so bayaxoxisana ke nabezomnyango wezokuthutha ke nengqalasizinda bayaxoxisana futhi namaphoyisa ngoba uyasazi isifundazwe sethu ukuthi sinodlame kakhulu kwezopolitiki alinalo uzinzo ngaleyo ndlela kwezopolitiki so baxoxisana ke namaphoyisa basebenzisana ndawonye ukuze bakwazi ukuthi baqinisekise ukuthi ezokuphepha ziqinile khona la mase kusondele khona ukhetho kodwa bathi ke njengoba kubhaliselwa ukuvota nje okwamanje azikho indawo lezi ezihlonzwe ngokuthi zinodlame kakhulu noma ziyingozi kakhulu kudingeka amaphoyisa amaningi bazobona kahle ngonyaka ozayo uma sekuwukhetho kazwelonke. Samkele njengoba ke sazi ukuthi sesedluleke isikhathi sokuthi kubhaliswe ingabe mhlawumbe uma ungabhalisile nje manje hawu ibhasi selihambile noma mhlawumbe kukhona elinye ithuba elingavela lokuthi kubhaliswe? Hayi ibhasi lokhu selihambile usuyobamba isitimela kokuzayo ukuthi hayi ithuba lisakhona ukuthi ukwazi ukubhalisela ukuvota basa kuyi-voter registration okubhalisela ukuqala lokhu akade bekwenza ngalempela sonto esiphuma kuyona kusazoba khona nelinye ithuba abazolivula njengekhomishana ebhekele ezokhetho eNingizimu Afrika phecelezi IEC ukuthi abantu bakwazi futhi ukuphinde bekwazi ukubhalisela ukuvota ngonyaka ozayo kuzoba khona ama-voter registration or amathuba ukubhalisela ukuvota mhlawumbe amabili noma amathathu bekusakuyithuba lokuqala leli asizoba khona amanye hayi ibhasi malikushiyile kulokhu kusho ukuthi kokuzayo uzobamba isitimela mase kushiya isitimela kokuzayo hayi kusho ukuthi hayi uthe ukuthi xaxa ephaketheni uhlizambane likapondo kusho ukuthi uzokwazi ukubamba ibhanoyi kwesithathu ukuthi ubhalisele ukuvota. Hayi amsho lelo bhane lelo mhlawumbe yiwo online lo ngoba ngiyazi ke ukuthi ukhona uregister to vote.elections.org.za lapho ke abanye bekwazi ukuthi ke babhalise khona babhalisele ukuvota noma nje bembukeli abanye abafisa ukuthi mhlawumbe ba-check ukuthi into zabo ngabe yime kahle bangena lapho ke ku-register to vote.elections.org.za. Sibonga kakhulu ke Samkele Masayo kanjalo nawe nonhlakanipho kwaZulu Natal ngesikhathi senu umbukeli lezo bekuyintatheli unonhlakanipho Magwaza kanye noSamkele Maseko besixoxa nabo ke ngeindaba ethinta ukubhalisela ukhetho njengoba bekuyimpela sonto yokubhalisa nje ke sibonga kakhulu ke ngesikhathi senu sinifisele nosuku oluhle.
Sibonga kakhulu ke kusamkele kanjalo ke noNonhlakanipho usamkele ubela la eGauteng ebheka ukuthi khamba kanjani ezikhungweni Madlongothi uNonhlakanipho ke yena besixoxa naye ngoba yena ke ubesitshela nje ngokuthi ubaboneni bona nje basibajubile phela le KwaZulu-Natal ukuthi bayohlola ukuthi kumi kanjani lapha ezikhungweni ngabe yonke into ihamba kahle hayi uyasho kuNonhlakanipho uthi hayi ngokusho kwabi IEC ithi yona ime ngomumo yonke into ke futhi ihambe kahle ngabe ubhalisile wena ukuvota noma ngobhalisile ngonyaka odlule sana dibhalisile and phakathi kule ngxoxo yakho noSamkelo enye into othe wayiphefumula linani okanye lizinga labantu abatsha abaye babonisa umdla kwaye ke ndiye ndawathanda amazwi awathethayo into kubana xa sekusondele ingathi ngoku osopolitiki baqhelile kubantu abatsha bazawuza ne-DJs nentoni indlela mhlambe zokuba babe kanti bayababandakanya into ethi kaloku kufuneke abantu abatsha bazi understand ipolitics into bana kutheni kubalekile babavote utshintsho lwabo luzowenza ntoni kodwa ngokuxa kuzovele kufikwe ngomzuzu wokugqibela nabo umuntu xa ivota seyivotele egameni lokuba ndiyavota so siyathemba into kubana osopolitiki ngenene bazawusondela kakhulu kubantu abatsha kuba kuyatshiwo namangesi into abana abantu abatsha are the leaders of tomorrow and kubalekile ukuyovota ngikhathazekile ngenani eliphezulu labantu abathi ayi ngani kuyafana ingqalasizinda sinake uhulumeni akasinakile ngimi ngiyovota kanti lokho ke akusiyo umoya omuhle ukuthi ube nawo babukeli kubalekile ukuthi sibhalisele ukuvota sihambe siyovota ukuze phela sizokwazi ukuthi sifake uvo lwethu ukuthi thina sifisa ukuthi sibone iningizimu Afrika eme kanjani njengamanje ke mukela siqunga seyitolo kodwa sobe sesibuya ke sesibuya neindaba zezemidlalo ungalingi unyakazo sisekhaya jikelele Okamanje ke mbukeli ake sisinje quke sibhekise amehlo ethu lapha esimeni sezulu sibone ukuthi ngabe kumi kanjani mangabe uphuma emsebenzini uzothatha isambulela noma uyasishiya noma uthatha ijacket okanye uyayishiya nasi simo sezulu Siphinde sikwamukele mbukeli lapha ekhaya jikelele sibonga kakhulu ngokuthi ke usahlezi kanye nathi siyabonga kakhulu mbukeli ukuthi uhlezi unathi lapha ekhaya jikelele siyabonga ukuthi nihlezi nisixhasa ngayikhathi zonke nihlezi nje ninathi lapha ekhaya jikelele nathi siyathembisa ukuthi cha sizonikeza lokho ke emidingayo ngaso sonke isikhathi njengamanje ke mbukeli isikhathi ukuthi singene kwezephephandaba
Yes, sizawuqala ngayo kaloku i-Sunday Times. Sitheni isihloko pha wena Mamtshali? Sithi cabinet box at cutting all Israel ties. Lolu daba ke mbukeli lukhuluma ngecabinet kaMengameli uCyril Ramaphosa nokuthi ke iyangenelela udabeni oluthinta ingqushunqushu zaseGaza. Oku ke mbukeli kusenzeka nje uMzantsi Afrika usandula ukukhupha umyalelo wokuba onozakuzakhubeli babuye. Uzawukhumbula mbukeli ukuba uMzantsi Afrika uxhasa ilizwe lasePalestina ngelithi ke lo mlo uqhubeka phakathi kwayo iHamas kunye neIsirayeli ifana ncakasana nocalucalulo lwaseMzantsi Afrika. Sibabonile kaloku nabanye ozopolitiko mbukeli beyikhalimela kakhulu iPalestina kwaye bekuyimemelela kaloku bekhalimela kakhulu iIsirayeli ngalomlo uqubayo. Kanti ke mbukeli kwelinye ke inqaku kweliphephandaba lithi budget cut shock for NPA's crime fight. Kulona umba wena mbukeli nawe Mamtshali uMakhi Mkhanyo uye wabe kanti unikeza ingxelo yokuba icandelo eliphanda amatyalo embambano lothuka xa umgcini welifa lemveli ehlise imali okanye ulwabiwo lwemali ukunikwa icandelo le-NPA elilwa ulwaphulo mthetho. Kanti ke ambukele mangabeke siphuma ku Sunday Times singena lapha ya kwiphephandaba iCity Press lona ke belifolosa ngodaba oluthi South Africa its own worst enemy. Lolu daba ke mbukeli lumayelana ucwaningo okuthiwa lwenziwe eNyuvesi yaseHarvard. Kulolu cwaningo kombukeli kuthiwa lumayelana nokuthi iANC kuleli ifaka ezikhundleni zokuphatha osombusazwe abagcina behluleka ukwenza umsebenzi wabo ngendlela. Nangona kunjalo mbukeli kukho ke amanye amaqela ekuthiwa enza into efanayo malunga nokubeka amalungu awo kwezikhundla zobunkokheli. Kodwa ke konke oku malunga nokuba le ndlela yokusebenza kwemibutho yezopolitiko ikhokhelela ekudalekeni kwenkohlakalo. Chunce mbukeli ke sijonge ke kwelinye iphephandaba okanye kweli sisandulujonga iCity Press. Sibona kaloku apha mbukeli uDJ Hloe besinaye apha kule nkqubo njengokumbona nankuyana epha kwi-ones and twos njengoko kaloku sazi ukuba ngoLwesihlanu simema imvumi. Kweli nqaku mbukeli ufunga esithi uza kuphinda awahlule unyaka nenjengoko kaloku mbukeli wenza ngaphambili. Niye nayithi check mbukeli post yakhe uDJ Hloe iphosiwe pha kumakhasi onxibelelwano abantu besithi hayi bo DJ Hloe kahle ivelaphi ke ngokuleni ingoma kodwa ke zezo ke esematheni njengoko umbona mbukeli pha kwiphephandaba yena uDJ Hloe. uDJ Hloe ukhona ke lapha ephephandabeni isolezo yena lapha ngaphambili bathi kuthiwa yini cover page uye ke lo simbona elapha yana uzokhumbula phela mbukela ukuthi ngesikhathi uDJ Hloe ehlukanisa unyaka kwasuka ukukhuluma malungana nokuthi engabe kufanele yini ukuhlukanisa unyaka. Uyazi ke mbukela ukuthi lolu daba lusuka njengoba phela usuzophela kunyaka iningi liyayibuza ukuthi engabe ubani ozoweza izwe lingene lapha ya onyakeni u2024. Ake siziqwela siziqongqotha ngolohlobo ke mbukeli ezikaloku besikuphathele zona zeziphala phambili kumaphephandaba. Ukhumbuza ke mbukeli siye sabanaye kaloku Sunday Times, City Press nalo iselezwe. Kanti ngokumbukeli masithi qhwisi yobhatala amatyala ungaqushuqhushalaze ubukele Ekhaya Jikelele.